Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Hayibo. Akama sawugijima namatshela kwenze njani? Hey Masibisi. Yini? We baba ngase ngafawe malo. Kwenze njani? Ngibula ugijima lento abala Netshali libaleli ilanga kwenze njani? Ngisemanzini Masibisi kuphe manje. Hey wena, usukuganga wena, usukuganga. Uzimbuza ngetshalini indoda iphila wenzani ukanga? Hayibo we Masibisi. Ehe. Nawu zimbathiseleni itshali. Yabona Masibisi njengamanje angikwazi nokuchaza ukuthi ngizizwa kanjani, uyangizwani? Angazi noma ngijabule noma hey. Ngivusa ucingo Masibisi uyangizwani ngithi ngithathe isihlwathi kancane ingane sambi. Ngithathe isihlwathi. Kuyafuna ke kuqale ukukhuluma indoda ocingweni. Ukukhuluma indoda ethi ngithi mina ngizwa lento ekhuluma ngicela ukukhuluma isiZulu. Ithi indoda ngithi khuluma isiZulu. Ebesinikeza intombazane ke eyazi isiZulu. Ithi intombazane ngibuza ke intombazane wena usibanana ngithi hey mina. Wena unkosikazi ka hey mina. Hayi. Ithi intombazane ma angazi ukuthi ngingayixoxa ngizoxoxela kanjani le ndaba. Ithi mina khuluma intombazane kwenze njani? Ithi ma umyeni wakho njoba esebenza lapha emgodini manje nathi uyazi baba bathi ngithini uyahamba lapha manje. Uthi umyeni wakho ukuthe besebenza lapha ngaphansi bemba nabanye abavukuzi kwavele kwa umgodi. Inhlabathi le yabuye lapha kwaba abavukuzi lapha emayini. Hayi basisi. Angijabula basisi kuphela ngathi bangezwa lapho ngathi inkosi Uyajabula? Ngivele ngasukuma ngaphamisa izandla ngayilahlela esibhakabhakeni ngathi inkosi unamandla. Ngathi kunini Masibisi kahle. Uyajabula? Ngeke ngajabuli Masibisi. Usangene wena, ujabula ukuthi indoda ifile? Hawu uyabona ke lapho mathu ifila kuphela bekuthi mhlambe ilimele. Uyabona mase kuthi uyafaka la khona futhi engajabula kakhulu kunaqala Masibisi. Hey. Uyacabanga Masibisi imali ezophuma lapho. Uyacabanga imali ezophuma lapho Masibisi. Phela ke Masibisi ngiyazazi nalezi zinto. Umuntu kumele imele emsebenzini. Kuphuma itshe le mali. Ngisho ukuthi uhlepha ukisithende. Kuphuma itshe le mali. Uyacabanga umuntu elimele emayeni. Angiphathi mase kuthi ushonile kufele khona emgodini hayi. Ngizoba impunyela mina Masibisi ngizoba impunyela. Kusho ukuthi nje ngizokhuluphala mina ngizoba nje inunuthi zenu okuthiwa yibhula ebuluzela Masibisi hayi. Ngaze ngangena emalini ngaze ngangena. Wemakatha. Nalohlisa umoya ntombi. Ngiyazi ukuthi uthukile. Ngithi uswayini manje? Lesi simo obhekana naso sithi usaphela ukwazi ukuthi isimo uthi uswa imali hayi manje abantu mabethukile bathuka ngendlela engafani kusho ukuthi nawe indlela othuke ngayo angazi ukuthi ngizothini sengithese sangidonsa ingubo le ngeke ngibone phela makushoni umuntu eshonelwe yembuzo ingubo sengithatha vele ngidonsa le maduza ngisafuna ukuthi ngize ngibeswe yini sengiyimzele sengenza wona sefaya ngegoli ke manje sefaya ngihambe ngegoli ngiyobheka ukuthi amaphepha bathini emahhovisi uyabona yonke lonto sekushoda lokho uzitsheleni ngenza Moses ngalento ingane zani za Moses hayibo zingenaphi ingane zangifica ngihlezi nazo uyise wazo ngeke ngitshela ingane abantu abafika izolo hayibo makathi ayigazi labo uyise wabo lona awusatshela noma uthi angithini kokuyinkosana yakhe futhi yena uthi angithini ngale ngasegoli ubezofika aqala makathi abone ukuthi isimo sikanjani ngike ngayicabanga leyo Masibisi ngase ngibuye ngibuka le ndaba uthi angithini njengoba egane uyiqili lomfazi kovele gijimelo liqili lomfazi kube lona selihamba phambili lifike libhala igama lale maphepheni zonke imali zomnyeni wami ziyeke lo mfazi angazikho imali zakhe lapha yana emsebenzini kuyazi ukuthi usaphila wena njengonkosikazi kaMoses ngifuna ukuyifikela mina mathupha Masibisi uyangizwani ngibhale yonke into ibize mina ngisho ukuthi mina unkosikazi wakhe it's a wife ngibatshela bena unkosikazi yazi ukuthi uyajabula mina ngikona ukungithusa ukuthi uyajabula wekwamuzwa umuntu ejabuleshonelwe indoda imali phela Masibisi imali Masibisi uyacabanga uma bahlangithini bevele kuyafana noma besaphila bengatholi imali bemroba belungu lapha uyabona manje nobe ezobe selimele noma mhlambe kuzobe seshonileke hayi imali ezophuma osiyami intakhanta into ozidle ngisho abazukulu makathi ayazi kwavele kwalumisisa umzimba waqhaqhazela yazi ukuthi ngeke ngicabange nje lento ukuthi konje inkosi yami njengoba sihleli kanjena amadoda ethe saphila sobabili ngizibuza ngithi inkosi engabe yaba nendoda yohamba kuqala engabubani mhlawumbe yohamba kuqala phakathi kwethu mengabe indoda iyosala yenze njani angaze ngize ngicabange nje uMoses angaze ngize ngicabanga uhambile uGumede phakathi into engifuna ngisize ngayo manje Masibisi ngizobuza indaba yebhasi phela leli likaThanduyise lelihamba ngo3 ntambama la sihamba ngo3 noma u4 ngisazi kahle fanele fanele ngithathe lona ke sisi ngithatha lona manje ngibheka gold ntombazana ngani noma uzothanda ukungiphelezela vele njengoba usangena unjena nje phela usangene manje ngiyakubona umuntu usangene yonke into oyikhuluma umsangane izodeka buya kahle ingqondo yakho ubona kahle ukuthi kwenzakalani izobuya ke ingqondo yakhe izobe sibuyile ube suba umakathi angithini kodwa manje abona usaphethe umsangano nje ngeke ngikiyeke kuhamba kodwa nje kusangena nje ukuthatha usibe sihamba ke sisike kodwa ingane khohlwa ngazo sisi angeke ngibatshele kwathi angithini lo ngeke ngimfonele khohlwa sisi akisha ke sisi lokho okuncane ukuthi ukhwapho wenzani manje Masibisi akumika Masibisi wenzani ngifanele uthi angithina wona uthi angithini wani
ungena phi ngithini le ndaba masibisa ungizwa nathi ngithini ngithi kuwena angifuni ukuthi uthi angithina yazi le ndaba ngingakafiki mathupha ngithini ingane yakhe lena hayibo ungena phi uthi angithini le ndaba makathi asizothi sifika thina lo mntwana uzobe sebuya lapha esebhekile wabona ukuthi kwenzakalani hayibo akaphuma endabeni ubani manje na lono sengihlambe yona le ntombazana mhlambe sebeyitholile idumbu zabo man mhlambe sebeyitholile idumbu emgodini uthi ngisi Nkosi yami uthi kuthebani hawu kodwa simakade hawu yebo sami koGumede hawu uyena oho uMoses Gumede njani wengane yami uthini kumina yena yedwa nje uGumede yena yedwa ngane yami yena yedwa uGumede ushona yedwa malo hawe inkosi ngane yami icacisa ubephume yapi ubeyonzana elantshini amanye amadoda esebenza ubephume yapi yena ngijabulela ukuthi usindile ngijabulele lonto ukuthi usindile wengane yami yazi ukuthi uthini kumina ngane yami ngicela lalela lo ndoda mina ngifuna isamgodini uyangizwa yini ngifuna igqibeke kanye namanye amadoda ngitshela lokho mina ngane yami ngicela singahafani uyangizwa yini umoya uphezulu kakhulu manje ngizokhuluma into engizoyisola ngazo uyangizwa yini wengane yami ngicela senze kanje angifuni silokhu siqadulisana uyangizwana ngicela ungithathele lo ndoda uyiphonse kulo mgodi okugcina khona amanye amadoda uyangizwa angikhathali ukuthi umgodi usuvela uzobugumba phela ngithi uzoyigubhela hayi inkulu nakakhulu lo ndoda uzoyigubhela uyifake khona musu ukuthi hayi uthi hayi ini thatha noma ispeti lapha ngithi kusemayini thatha noma ispeti uyigence ngaso uyiphonse lapha emgodini lo ndoda uyangizwa yini iyeke lo nto oyishoyo ngane yami akho uNkulunkulu engizombonga ngithi mina thola noma ibapha abafana abaseduze lapha abazokusiza uthathe lo ndoda uyiphonse kuleya mgodi ngeke ngiphuthwe imali mina hayibona ingane bo ngane yami mhlamba ake ngisehlise lalela nguma wakho mina uyangizwa yini nguma wakho ngicela nje sakho ubudlelwane ngane yami ungisize saliswenzela mina ngane yami lo ndoda ngifuna igqibekile emgodini uyangizwa ngiyacela sisi ngiyacela ubani igama lakho ngicela sazane uba igama lakho wethu le ngane yami lalela nokuthula Nkosi yami mina nguAbigail igama lami uyangizwa yini ngiyacela Nkosi yami ngicela nje ungenzele ufefe ngane yami thola indoda lalela thola indlela ukuthi lo ndoda uyigenge ifake emgodini uyangizwa yini kubalekile lokho kumina thule kubalekile hayi usekhona Makatha mawucabanga lengane njengoba isebenza noMoses zonke izinto bazokuthatha njengomfazi onjani uyazi ukuthi ngelinye ilanga lento yokufaka engozini ngoba iyothi le ndoda kuma inganzelwa inkinga noma ifa yokwazi ukuthi ibulawo wena masibisa ikhuluma ndo ikhuluma intombazaneni kodwa shosho uGumede mina ufuna ngifela osizini masibisa uGumede ufuna ngifela osizini umkhubani lokho uthi amanye amadoda asebenza lapha uyaphuma kuthiwa uyodla lunch ngicela ungihambele emzini wami ngicela ungiphumele usindi into ebheke ebhe ngempela masibisa ngicela ungiphumele ngikaze ngibone umfazi okhohlakele kangaka ngizwa ngicela uGumede uyangizwa ukuthi uGumede afe shothi mina ngiyofela osizini masibisa usizwe lwalo lokhuluma ngalo uyazama uGumede nezingane ziyazama wena uzokhuluma ngendaba yosizo ufuna uGumede afe khona uzothola imali uyacabanga masibisi labafazi imali ezophumelela abafazi amadoda abagqibeke lapha nomfazi okhohlakele ngaphambi kwabehlwami yazi masisengicika iziyasha intombazane ngiyamuzwa ekhuluma ngemumva uyangizwa yini uyakhuluma ukuthiwa awuthandi ukukhuluma na ngiyamuzwa ngicike kama masibisa uthi ngihambe ngiyolala hambele kodwa Nkosi ngabe ngonani kuze ngiyibone into hawu simakade Eloyi lama sabakuthanda yeyi wena sabathane hamba hey kaze ngibone umfazi okhohlakele njengawe mina jabule ukuthi indoda ifile wazi wangizonda uNkulunkulu wenkulu hayibo hawu amadoda wonke afika uyafila wenkosi Nkosi yami angaze ngize ngizwe into enjeni kaze nganamahloni ngomakatha lento mangathiwa izwa abantu mangathiwa izwa umuntu womndeni wakaGumede kungathiwa nje kodwa ngomatha ikhuluma kanje ngoMoses hey wazwana nehlazo makatha ngitheni akafuni ngisho ukutshela abantwana jabulisa ukuthi indoda ifile uzothola izilwexe ngezimali
ungabothi umuntu uyamasi kusimqele Siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni-like and comment laphana hayi makwethu kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye ngabhayini